Bafowethu ninephutha kodwa, ya bafowethu, ninephutha. Niyayibona into enganisebenzeli kodwa manje niqhubeke niyakhuluma anenzi. Abantwabenu kumele bafundiswe ukuthi baphile kanjani. Le mpilo eniyibalekelayo kumele nibatshele abantwabenu ukuthi-ke ayikho right kuphi nakuphi, bese niyabafundisa. Nina ama-90s nama-70s nama-80s yonke lento niyile esikolweni nonke, senize niyaguga manje niyafa, anina-next kodwa nizala abantwana nibayise ezikoleni. Yini ningasebenzisi lento bese nibona nenze njani? Mina bafowethu bengithi ngokwami, umuntu nomuntu manje umzazi ukuthi-ke uzele unomntwana musa ukuyosebenza la ohlala khona ngakini, awuqale something ubiye ube namasimu ufuye. Lento yokuthi uzoyofunda 15 years ufunde 37 years ijele leyo nto leyo, ususejele. Bazonichazela abanye abafowethu ukuthi ngizama ukuthini uma kuthi aningezwa. Umuntu nomuntu manje akazenzele okwakhe nefamily yakhe. Lento yokuvuka ekuseni umuntu efundisa abantwana ukwenza i-CV amanyala. Umuntu nomuntu manje akazenzele into yakhe nabantu bakhe. Uma ungalima yini ongaphinde uyithenge futhi, ngoba imali le siyifunayo sifuna ukuthenga ukudla ngayo. Uma ungalimi ucabanga ukuthi uzohlezi ungenamali yini? Limana, angikhulumi nge-agriculture, ngikhuluma ngokulima okuyithi thina sabalimi, thina sabafuyi thina. Angikhulumi nge-agriculture, ungangitsheli nge-agriculture, ngikhuluma ngokulima. Uma uwumuntu omnyama ngicela ukuthi uye emasimini kababa wakho, emasimini kamkhulu wakho, ufike uwavuse lawo masimu lawo ulime kuwo. Uma kuwukuthi awukwazi ukulima, thatha inamba yami lapha kwibhayo, ngizokutshela ukuthi wenze njani. Ulime izulu lokuqala nje malina, malifika make sure umhlaba usu-right, ulizibe. Elesibili ubeke umhlaba phansi, ubeke imbewu phansi, bese uyabuza uzohlakulela ngoDisemba, ngomhlaka 2 Disemba uyahlakulela uma ukuthi utshale ngoNovemba, ubone ukuthi ngeke uvune yini. Bafowethu yiyekeni lento leyo ukuthi nizovuka nithatha abantwana niyohlala eGoli seniyifemeli eJozi. iGoli kwakuyindawo yokuyokhempa. Lento ukuthi manje senithenga imizi lapha eGoli, lo mhlaba niwu-ona akuwona owenu, nizoxoshwa lapha eGoli. Wonke umuntu onomuzi eGoli usazoxoshwa. Yekeni leyo nto leyo, umuntu akabuyele kubo, umuntu akabuyele kubo. Uma kuthi wase-Friday ye Friday, uma kuthi waseMalawi ushona khona eBrantayo, uma kuwukuthi hamba kini uyozenzela into yakho kini, uzobona ukuthi-ke i-profit izoza kangakanani uma kuwukuthi umlimi okanye ufuyile. Kodwa manje ngoba umhlaba singasenawo, ngizokunikeza ithiphu uma ufuna ukudlondlobala. Ngizokunikeza ithiphu. Yonke into ungayiqala emhlabathini ulime. Uthi uma usulimile, lokho kuzosala okuyizibi, bese uyakuthatha ukwenza i-feeding. Uyangithola? Wenze ngakho i-feeding. Lokho enithi i-waste enizokuthatha nikushonisele niyokulahla, wena ukuthathe kuqoqe konke wenze i-feeding, ufuye iy'mbuzi. Ungafuyi into enkulu, uqale ngey'nkukhu zesintu, ufuye zona, yonke into yakho ibe natural, you understand? Ubiye bengakutshontsheli abantu, uzobona nomunye kanjalo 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 izongena kubantu leyo nto leyo yokuthi nilime, nobusela buzoncipha. Kodwa-ke manje uma kuwukuthi nisavukana emsebenzini nonke uze uhambe uyolanda ingane emakhaya, amakhaya aphenduka amanyala nto leyo, amanyala nya. Sizofa singenalutho. Asishintsheni this thing. Nansi into okumele ishintshe. Wow, anezwa niyofuna umsebenzi nize niyofa. Umuntu wabekelwa iminyaka ewu-20 yokuphila,
from 20 years kuya le enhlupheko. You understand? Wena ubekelwe only 20 years uphila kamnandi ngaphansi kwesandla sikababa wakho. Ukuziqalela eyakho into kunzima kakhulu, senilate. Ish. Waza shoot. Waza. Ufuna ukushutha ngithi?